liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti akuvumi kodwa kuyaphoqa. Popa bethu asamene senza research uthinani? Hayi nginankinga mina singayi. All right. Imali manje siyakothisha noma siyakuyena lo mfo? Angazi. Kodwa ukhumbuleke shushu. Mina ngizange ngiphike lutho futhi angivumanga. Hawu, khululeka ngiyakhumbula. Ya kuhleke uma ukhumbula. Ungafikile la sobe sibuza khona ufika ukuthi yazi la sinoPopeye sine debate. Ungcono ufika ukuthi yazi ngize kuthiwe Eastern Cape bafunda izifundo eziwu13 iqiniso nilelo. Oh hayi, khululeka ngizobuza kanjalo mfethu. Ya mfethu. Niwe ngabe bekubuza ukuthi uzwe ngoba. Bese ngicela ungangeni lapho please. Hawu, ngobani manje? Habe, ngizolowa mxhosa ebhokela usisi wakhe kabi izolo. Angifuni nje ndoda ibu. Ngaze angishaye. Popa bethu, ngaze ushaya umjito ofikayo. Habe, angangishaya ngavinjwa yini? Popa bethu, wasuba igwala kanjena kodwa manje na. Habe, safety first ndoda. Mhlawumbe uyashaya nje lo mxhosa lo. Ngaze avuke ngami. Hayi Popa bethu, thina asha ngasiyenzile into leni. Anikwenzi nina phela mina ngiyakwenza ke ndoda. Shushu mfethu, ngicela ungangeni kule nkulumo yenu. Makuhlula ke lokho vele uyiyeke le research straight. Okay, ngiyakuzwa ngeke ngikufaka. Ya, kuhleke lokho. Sure, asamene senza le research. Siyabi, sobuza othisha noma sobuza lo mjidi. Ngaso bona phambili mfethu. Okay, sami. Enyosi mfethu, magcina useningi mfethu ngithuthe le ngihlala khona ngeze ngakunini. Esifethu. Kuzomela ngiqale ngikhulume nalabo lovo engihlala nabo. Usho isicutha bena sikhukhuna? Ya mfethu, phela ibona lovo engihlala nabo labo mfethu. Kuzomela ngiqale ngibatshele bangaveli bebone ngawusutheleka nje. Oh, hayi. Ungabatshela ke mfethu kodwa bangangicasuli nje mina mfethu banqabe phela lesikole kusona esabo. Hayi khulileka mfethu, ngeke baze banqabe mfethu. Okwami nje ukuthi ngibazise kuphela. Oh, hayi ke. Asithembe ukuthi ngeke banqabe. Ya mfethu. Awusho mfethu. Uzokhona nje ukuhlala nembangi yakho usicutha? Ngizokhona mfethu phela mina sicutha ngimsabi mfethu. Oh, umsabi. Awusabi nje mfethu ukuthi uzokwenza ezaphilana kukhombe ke Hayi, angisabi. Ngizomtshela ukuthi indoda bayaphansi isibhamu sihlabane ngamavele manje. Hayibo. Mawukuthi uyamsaba, mhlambe nawe uyakusaba nje futhi. Hayi ke, sobona ngokuthi angasibeki ke phansi isibhamu ukuthi uyangisaba. Hayi shuthi ke mfethu. Kodwa kuyingozi lokho yazi. Uzothi umuntu awumsabi ebese uvesana usibeke phansi isibhamu, avesana sicoshe uma usumshayile. Uzokwenza njani ke lapho? Ijo. Plaza into engathiwa nje ngempela le mfethu. Ngoba phela mfethu umuntu uma umxoshile ngasicosha mfethu akudubule ngempela ngathi isibhamu. Yabo, kuyingozi lokho mfethu. Ngcono uvesana ulwe naso sisenqulwini. Hayi enqulwini, ekhukhwini. Ekhukhwini kanjani manje mfethu? Wasibona apha isibhamu sihlala ekhukhwini wena? Hawu mfethu, nami ngithi ngikorretha wena nje wangithi ekhukhwini. Hayi ndoda, mina ngisho ukuthi ekhukhwini, ngithe enqulwini. Yimvelo enqule ekhuluma ngayo ndoda. Hayibo ndoda. Enqulwini la kuhlala khona isibhamu ndoda. Kanti wena wazi ukuthi isibhamu sihlala lapha? Baba, isibhamu hlala eqolo. Mfethu, iqolo nalo la ngaphezulu ndoda, inqulu nayo la ngezansi. Senqulwini la usho khona wena. Hayi ke, bengingalazi ke nje lelo gama mina lelo. Ya ndoda, inqulu nayo la, iqolo nalo la ngaphezulu. Sithembe ukuthi sesizojwayeleka manje. Ya, hayi lento isho. Awu iya ngakuphi insizwa? Hayibo, ngimdala kangaka. Wedlomo, akuthina sonke mnumzane esingenazo izimoto. Uyakhumbula ngingene la eofisini lakho. Ungitshela ukuthi wena hey mhla waba nelakhi ioffice wara. Nami ke mnumzane bengisale bangise kwelami ioffice. Ihashe limhlophe inkoloyi. Iyona yonke ke lento ke into engingayithandi ngawo. Uyakwazi ukona usuku lomuntu. Hayi iyo bedlomo. Kodwa ke akuyona ke into engimisele yona leyo. Ngifuna ukukuchazela la ukuthi kunoshintsho lenzakalile. Sekuvele kwaqasheka nje usisi lapha ozodayisa esitolo. Ngiyathemba ukuthi ubusuke wambona. Oh, awusho lentokazi le yafika la igqoke ingubo ebrown, isibutubutu nje, yellow bone. Kodwa ke iyona kanye ke into engikubizele yona leyo. Ngifuna ukuxwayisa noma ngikukhuze ekuthenini angithandi ukubona usumningi kakhulu lapha esitolo. Wedlomo,
ngizongapheli kanjani esitolo umuntu sisebenza naye la ngaphakathi esikoleni, ha? Ngisho ukuthi angifuni ukubona umningi lapha esitolo, kodwa ngifuna ukubona umningi la phambi kwamaklasi. Wedlomo. Okushuthi wena mnumzana ufuna ukuthi mina ngingabusaya lapha esitolo ngithumela izingane ziyongithengela ukudla lapha zambe zikutapuna zize ziyofika lapha e-staff room. Iyonto oyifunayo leyo mnumzana. Angisho kanjalo. Kodwa phela sengisholo ukuthi uma uzoloku ujwayela ukuya lapha esitolo uzogcina manje usuzwana nase ungena ngaphakathi uhamba uthinta yonke into manje usudayisana kanti imali ayikho bakwethu ngeke siniholele nonke. Hayibo. Wedlomo. Ikhona yini mnumzane iphutha lokuthi mina ngizwane necolleague umuntu esisebenza naye la esikoleni? Cha. Alikho iphutha. Ningazwana ukuzwana kodwa hayi phela lokuzwana lokho osukucabanga nawe. Imake kanti kuphi lo engikucabangayo mina? Uyazi nje ukuthi uma sikhuluma nje thina njengamadoda uyazi ukuthi ukuzwana ukwendoda nomuntu wesifazane akupheli nje la ugcina kwenzeka izinto. Hayi cha ngiyakuzwa mfowandlomo. Kodwa focus kwena. Angimthembi lo. Ewangane ngakhula nabo iyophinde futhi bonane. Unangi lo mjida lo. Wena bushiyela ukuzokhamisa la? Hey shush. Ngikhamisile mina. Cha, ukhamisile umile. So bushiyela ukuzoma vela. Phunda uthi ngikhamisile. Abathi ncese ngisho kabi. Hey wena shush. Sengiyabona usangisabi. Nangale nkathi ngisihlangana Zulu wathi fuseke kumina. Awufethu ngisuke ngidlala mina no offense. Angiyithandi le ndlela odlala ngayo ngoba ngelinye ilanga ngiyokuphendula ngisibhakela mfana wami. Hayibo, ngizobe sengikubuka noma ngiphendula esibhakeni. Angaso ubona khona. Sobona ngempela mfana. Ngani kahle madoda idrama. Ngihlezi ngixabana nina nobabili. Hayi madoda, asambe nisonze iresearch yokuxabana la. Ngiresearchani manje futhi bethu. Anibonanga ngale nkathi nishiya lapha esihlahleni uthi bengifuna ningangifaki lezi zinto enixoxayo. Hawu, ngobani? Awufuni ukwazi ukuthi e-Eastern Cape izingane ifunda abazenzayo? Hayibo. Mase ngazi ngizotholani? Ngikuthole lutho just ukwazi nje. Angifuni mina lokho ukwazi lokho. Hayi, simshiyeni ndalo mfethu nokufuna uncengo. Ngifuna ngincengwa mina. Hey laba phapha labo lokho bengifaka into engingahlangene nazo. Bazothola nje masebenzile lento le. Ukumemezela ntombi yami sekungehlule. Noma ungishaya ngevidiyo. Hayish. Lo mqabanisi. Hayibo. Hawu mphathi. Hawu mphathi wami. Hawu niyaphila kodwa mphathi. Mr. Miyanda. Ufuna nemoto wena anawo yini umsebenzi okufanele uyenze emaklasini awuyizwanga ukuthi insimbi ikhalile. Ave fanele ngabe ufundisa izingane wena. Hayi ngizwile ibhele imphathi. Uyazi imphathi ufika nje ngiyaqoqa kahle la emotweni. Njengoba ubona ngilo nginyakaza nje ngiyaqoqa la. Ngiqoqela ke wona ke eclassini. Uqambelana manga Mr. Miyanda. Mr. Miyanda ngifica ubhiyoza uhlele emotweni. Yini uyigadile le moto usaba ukuthi izontshontsho? Hayi khulileka mphathi wami impela ngizophuthuma ngakhona yazi. Hawu. Awumeke mphathi wami. Uyazi ngikubona nje impela njengoba usuqhamuka nje ngizitshela ukuthi mhlambe uzobuza ukuthi eyakhe parking ingakuphi noma mhlambe ngihlehle ngibuyele ngaphakathi ukwazi ukuthola eyakhe parking akunjalo Ngipaka ini? Sengisholo imoto mphathi wami kanti upake phi kanti? Mr. Miyanda. Angifani nawe mina ngihambe ngemoto ezikhwehlelayo. Eyami imoto ino mechanic. Yabona njengoba ngino medical aid nje neyami imoto futhi ihamba service. Hamba ufundisa ingane emaklasini ngaze bangumsindo. Hayi. Cha mphathi ngiyabona iphutha libe kumina kulungile ngizongihamba kuyofundisa. Hayi kulungile mphathi wami ake ngiphuthume. Before ngiphuthume mphathi. Ubambe la.
baba malamphathi. Ya, ngiyacabanga ukuthi leyo nsizwa yakamdluli lapho ikhona into engakulekelela ngayo. Bayo. Yobangane ngakhula nabo iyophinde futhi bonane yobasali nesihlobo iyophinde futhi bonane Sawona bhuti. Molweni mawutheni. Kunjani? Aniphelile khonto. Besacela ukubuza lapha bhuti wami. Buza ntoni ke ngoku? Eish. Lana bhuti wami ngizwe ngandlebenye kuthiwa lapha eStern Cape khona ifundo ezu-13. Manje ngithi angibuze ukuthi kuyiqiniso lo. Ziyi-13 isifundo phakathi e-Eastern Cape. Hayibo, ifundo eningangaka kanti kuhlukane eStern Cape nala kwaZulu. Andazi nami ngithuke ndoma xa ndiva ukuthi ziyi-9 izifundo ezifundwa apha. Phakathi ziyi-13 izifundo esizifundayo. Kaloku apha sho ukuthi khona eziyi-4 ezingekhoyo. Hayibo. Shuthi u4 ngempela. Manje usho iziphi lezi fundo ezu14 esingenazo? Andazi inxaka ndizazi izifundo ezifundwa apha. Hayi ngiyakuzwa. Shuthi kahle kahle eStern Cape banemfundo ephambili kunethu. Impela sinihluloko njengoba sinezifundo eziningi kunezenu. Ngiyakuzwa mfethu. Manje usho wena indaba ukhetha ukushiya imfundo ephambili nethu uze la kwaZulu. Utata uThema ndizapha ngoba uthi ndinesandla esikhawulezayo kwabantwana. Uthi kodwa ngiyabonga bhuti wami ngesikhathi sakho. Ndiyabulela mawutheni. Sure. Shushu, uSlimani kanti wena? Usubuzelani manje imibuzo eminingi kangaka? Ufuna shaye thina manje mawuthi unesandla esilula? Cha mfethu, ukuthi uyangixaka methi uthi, kanti yena akayenzini lonto le. Yebo ndoda, mhlawumbe uyayenza. Hawayebethana amaXhosa ndoda. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Yebo ndoda, uyazi. Mr. Dlomo. Uyabona uma umuntu unemoto, ubona abanye abantu behamba ngeenyawo benganazi imoto. Akusho ukuthi wena usumkhulu ubalekile noma mhlambe kanjani. Ngibhedela uMr Myende la ngoba nakho yena efika ngemoto la esikoleni thina sihamba ngeenyawo. Hawu. Uke wachomela ngemoto? Ngeke uyikholelwe ke lonto. Nami ungichomelile namhlanje. Uthi kumina ngithi uyapi? Uthi akuthina sonke esihamba ngeenyawo. Uyacabanga nje lonto uyisho kumina kodwa uyazi ukuthi ngiyisiniya yakhe lesikoleni. Yebo. Yazi kuzomela ngimxoxe mina la esikoleni ngoba uyabona mina ngibhizi ngifuna izinsiza kusebenza za kulesi isikole yena ubhizi uyasichomela. Uyabona nje kade ngekho ngiyafika manje kade ngiyofuna ukudla okuzodliwa mahala la esikoleni ngabafundi. Hawu, hayi indaba ezinhleke lezo mphathi. Hawu ngitholele impela ngithole wena kabishi ngathola wena carrot ngathola wena masi kunjiya. Manje awusho bathi kuza nini ukudla? Hayi kusendleleni kuyeza. Yini usulambe kwamanje? Hayi ngayijabulela phela lonto awusukufika ukudla. Enye into ke mphathi. Ngicela ungadina Nkosi yami. Into esiyenzakalile la sekuqashe kusisi lapha esitolo ekuthenini akwazi ukusidayisela lapha esitolo. Kuqashe kusisi uqasho ba wena Mr Dlomo usuyazenzela kuma account lesi sikole? Hayi cha akukho njalo. Konke lokho okwenzakalayo cha mphathi kwenzeka ngephakethe lami. Hawu usho kanje. Usho ukuthi ubona ukuthi wena Mr Dlomo ngokugqoka uthayi nje kulesi sikole sami usungaphezulu kwami manje usuyazenzela without ukuthi utshele mina. Cha mphathi. Uyabona ke inkinga uhlanganisa izinto ezingahlangani. Kanti ke khulileka lento le izosisiza nala esikoleni. Izingane seyizokwazi ukuthi zisithembe iphinde ikwazi ukugcwala la ngaphakathi. Yabona nje even ngisho iholo lakho sisi lizophuma la kwelami iphakethe. Mana ke ubona ukuthi akulona usizo mina lolo engilenza lokuthi ngihambe ngiyofuna ukudla okuzodliwa mahala kulesi sikole. Hayi angizwa kahle lento eshoyo Mr Dlomo. Kodwa ke kuzomela ngikhulume nomhloli. Sike sithi ukulifakela izibuko loludaba. Esona. Mana. Awulethela luthayi ngobona. Lo, hayi no.
Ya ulethe ngapha. Ngempela mphathi. Hurry up. Lalela, awukwazi ukugqoka uthayi wena mina nguthisha omkhulu ungawugqokile uthayi. Mhlawumbe ingakho no Mr Miyende bengithatha kancane nje la esikoleni. Hey, Miyende! Manje fathathe mina kancane. Yoko Jane. Khawuza apha. Biza mina futhi. We. Yiza man. Yebo futhi. Kodwa ndithanda into yakho. Hawu yiphi yona? Leyo ukuthi wamxelela utitsher ukuthi anikwazi ukuthetha isiZulu. Hawu futhi kanti wena iyakwazi yini? Anikwazi, kodwa bengingakucelanga ukuthi wamxelela utitsher ukuthi anikwazi. Hawu kodwa mina futhi bengithi ngiyasiza nje. Usiza ntoni? Mamela lapha ke kehle. Zakuqhabunye ke mina. Yandefu. Hayi yoba ehle ngezansi futhi. Yes. Khawamba apha, ungazi ungicunule kodini. Zakuqhabunye ke kehle. Hamba. Ke. Ndoda. Ufika njalo esikoleni sofuku kushaya abafana. Komfana kwamshaya esikoleni. Andithethi nawe kodini. Ngizofena ngiqhwabe wena ke kehle. Yandefu. Wenzeni? Ndithe ngiqhwabe wena. Ikona ingxaka apha.